Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristu. Namhlanje ithandwa zami ngifisa sibuke ivangeli likaMatewu isahluko sesishaka lombili ivesi yokuqala kuze kube ivesi yesine. Kwathi uJesu esehlile entabeni zamlandela izixuku eziningi. Bheka kwafika kuye onochoko wakhuleka kuye wathi, Nkosi, uma uthanda ungangihlambulula. Wayiselula isandla sakhe wamthinta wathi, ngiyathanda, hlambuluka. Wayesehlambuluka masinyane ochokweni lwakhe. uJesu wayesethi kuye, bheka ungatsheli muntu, kepha hamba uzibonakalise kumpriste uyise umnikelo owayalelwa nguMose kube ngubufakazi kubona. Thandwa zami, ngiyayithanda lenkonzo uNkulunkulu ayibekayo ayivezayo empilweni zethu. Kuthe uJesu esentabeni wakwenza lokhu ayekuyele entabeni. Ngiyayithanda inkonzo yasentabeni ngoba inkonzo yokuzihlanganisa noNkulunkulu. Ukhuphukela endaweni ephakeme lapho eyobonana khona nezulu. uJesu ukhuphukela entabeni ngezimo nangezathu eziningi ezahlukahlukene. Kukhona la ekhuphukela khona entabeni eyobika indaba yakhe, eyonxusa ukwembathiswa amandla. Khona la ekhuphukela entabeni eyokhulekela abafundi bakhe. Khona la ekhuphukela entabeni eyokhulekela ibandla likaKristu, ibandla uNkulunkulu amnikeze lona. Ngelinye ilanga uma ethathe uJohannes noJakobe kanye noSimoni mase besentabeni, bese kuvila lamakhehla amabili, elinye elinguMose elinye elingu-Eliya. Ebesethi uSimoni, kwaze kwakuhle Nkosi, ubukhona bethu kule ndawo. Athi ngizakwakha amadokodo abe mathathu, elinye lakho, elinye likaMose, elinye elika-Eliya. Athi umntaka Maria, impela kuhle ubukhona bethu la, kodwa sikwazi ukuhlala entabeni. Athi kumele sehle siye la kukhona khona abantu. Thandwa zami, nakuthina kuyenzeka siba khona isigaba empilweni yethu la izinto zisuke ihamba khona kahle, la sisuke sijabule, la sisuke seneme, lapho zonke izinto zenzeka njengokufisa kwenhliziyo zethu. Kodwa siba khona futhi nesigaba la inhliziyo zethu zicwila khona. Siba khona isigaba la siphatheka khona kabi, sikhala sithi, kodwa Nkosi uvumeleni, Nkosi kwenzekani kumina, why kwenzeka manje? Thandwa zami, impilo injalo. Awuyohlezi ujabula ngazo sonke isikhathi. Awuyohlezi wenamile ngaso sonke isikhathi. Khona ama-ups and down empilweni. Khona usuku ozovuka khona uzizwe uphansi. Khona izinto ozozizwa eyizokuphoxa, eyizokujivaza, eyizokwehlisa umoya wakho. It's okay to feel like that. It's okay. Awuguli.
awuhlanyi. You are just not having a good day. Ziyenzeka lezo zinto. Kodwa mina nawe bekumele siyodonsa amandla entabeni ukuthi uma sezenzeka lezinto mangiye kumgodla wami ngiyocaphuna khona ngithi ukudla kancane okungangisiza ukuze ngikwazi ukusimama. Uma phela amandla ngiyayiswela into ezongivusa. Ngiyayithanda inkonzo kaJesu. Lithi izwi likaNkulunkulu verse 1 uthe esehlile entabeni. Bheka nasi isixuku simlandela. Now ikabili lento. Lesi sixuku esimlandelayo sivela naye phezulu entabeni, noma lesi sixuku esimlandelayo besimlindile phansi ethafeni, asazi. Kodwa kubalekile ukubuza lo mbuzo, ngoba uma lesi sixuku besivela naye entabeni, ngivumela ukuba ngishintshe lesi sixuku, kepha ngifaka umbuzo ngithi uma bengisentabeni yomkhuleko, hlobo luni lwesixuku engibuya nalo? Hlobo luni lezithelo engibuya nazo? Uma bengisendaweni yomkhuleko, umgodla wami uthweleni, iqoma lami lithweleni, isikhwama sami sithweleni. Uma bengisenkonzweni yokudumisa, ngibuya nani? Uma bengisenkonzweni yokuzila, ngibuya nani? Hlobo luni lwesixuku engibuya nalo mangade bengisemiseni elingcwele, mangade bengisenkonzweni kaThixo? Uma sengibuya, am I more kind? Nginalo nuzwelo, impatho, inhlonipho yona, ukwazisa omunye umuntu. Ayikho into ebuhlungu njengomuntu ovedane enze into ngokunganaki kodwa ibalimaze abanye abantu. Uyazi khona into esiyenzayo singanakile kodwa uthola ukuthi iyamlimaza omunye umuntu. Kodwa uma sebeyishilo basitshela ngayo, asikho isidingo sokuba ngiqhubeke ngiyenze lento elimazayo komunye umuntu. So umbuzo wami uthi iyiphi inkambo yami eshintshayo uma senkade ngisebukhoneni bukaNkulunkulu? Uma isixuku kuwukuthi simfica uJesu ethafeni, yini lena ebadonsile yabadonsela kuJesu? Yazi umuntu angaba muhle ngendlela eyisimanga, abe muhle ababe anconywe yonke indawo, kodwa mengenayo inhlonipho, ubuhle bakhe abukho. Khona izinto esizona, they make up our character. Ukudelela, uma umuntu edelela ekuhlaza engahloniphi, leyo nto isitshela ngobuyena. Noma ngathiwa muhle kangakanani, noma ngathiwa unakho konke, kodwa uma engakwazi ukwazisa omunye umuntu, uma engakwazi ukuhlonipha omunye umuntu, uma esakwazi ukudelela bukele phansi omunye umuntu, akasoze abayutho emhlabeni.
akasoze aqhubekela phambili. So yini lento ebadonsa ibasondeza kuJesu? But equally yini into ephushela abantu ukuba bahlehle kuwena noma kumina? Yini lena engiyenzayo noma engishoyo exosha abantu kumina? Uthi uJesu esasezantsi ethafeni bese kufika insizwe nochoko. Iguqa phambi kwakhe. Iyazelahla, iyazendlala, iyazineka. Ithi Nkosi muthanda. Makuthande wena nzulu yemfihlakalo. Uthi ngiyazi ngisangasinda. Ngiyawuthanda umkhuleko wale nkunzi. Ithi lensizwa malivumile izulu kusangenzeka. Mawuthandile wena Nkosi kusangenzeka. Makuvume wena Somandla lesimo sangaguquka. Uthi ngenzeki intando yami kodwa makwenzeke intando yakho. Kona konke ngikufisayo, kona konke ngikulangazelelayo, kodwa intando yakho mayipheleliswe. Lensizwa enochoko ayinagama. Hey thandwa zami, kubhlungu ukuxakeka, kubhlungu uncenga, kubhlungu ukuhlupheka, kubhlungu nanokugula. Ngoba kwesinye isikhathi lezo zinto zisikhumula isidima sethu sobuntu, busiphuca okuncane okuyinhlonipho ebesinakho. Awu leso siguli, awu lolo hlanya, awu leso silima. Sesaziwa ngobuze bethu, saziwa ngamaphutha ethu. Awungangitsheli ngoyihlo isidakwa lo, awungangitsheli ngonyoko, anginasimilo lokho. Kunezinto empilweni that strip us of our identity, that strips us of our dignity. Le ndoda seyaziwa njengendoda enochoko, kodwa iyazendlala. Athi uJesu, ngiyafuna, ngiyafisa, ngiyathanda ukuba usizakale. Welula isandla sakhe wamthinta. Ebesethi umntaka Maria, ngoba sewusindile. Asho njalo bhala incwadi yesililo kuJeremiya, athi wena osewusindile sinkembeni, athi baleka ungabusama, athi yocasha emboshongweni. Sho njalo uNkulunkulu, uthi ngoba sewusindile, hamba uzeveza kumpriste, bese uyonikela umnikelo wokubonga ngokusinda kwakho. Hey thandwa zami, baningi abantu abeza bezocela ukukhuleka, bacela ukusizakala. Bangaka ababuya bethi ngiyabonga Nkosi. Bathi Nkosi nanku umnikelo, nazi izithelo zokubonga kwami. Yazi namhlanje uNkulunkulu sifundisa inkonzo yokuthi siyawudinga umnikelo wokunikelela ukuthi Nkosi ngiyabonga ngisindile. Ngisindile abaningi begulile, ngisindile abaningi beshonile, ngasinda ngaphuma eICU, ngasinda sengikuventilator, ngasinda bengidubulile. Inkonzo yokubonga ukuthi Nkosi ngisindile. Ndlovukazi yezulu ayibenathi sibuse sizivikele isikhanyisele, sinikeza amandla negrasi elivela kuNkulunkulu Somandla, uyise nendodana nomoya ocebileyo. Amen.